This question. Simple question. Simple. Yes. Yeah, ithini? Question. Phela nawe uyamazi phela vele yabo impendulo into ehlezi nginazo. Into ehlala ikhona impendulo. Buza uthini Musa? Okay. Who's the best artist between Khuzani and others? Awu. Mananga manje wasungibuza isingesi. Oh, simple question, I said. Simple. Simple. Okay, awuphinde umbuzo. Who's the best artist between Khuzani and others? Motivate your art. Khuzani. Yes. Oh. Okay. And others. Kodwa phela uKhuzani ingqongqo nje. Motivate your art. Kusho ukuthini lokho? Sekela impendulo yakho. Hawu kathi usho lokho. Hayi, umculi ohamba phambili uKhuzani. Uma sengisekela impendulo yami izothi khuphuka impendulo yami khuphuka. Akukho kunye. Shuthi up my answer up. Up my answer up. Yazi thini? Up my answer up. Up my answer up. Yini? Yini man? Yeah. Awuzizwe album yakhe le nje ephumile. Imali isilingi. Angikhatha nabantu engaphela. Oh yeah, I heard that song. Imali isilingi. Angikhatha nabantu engaphela. Ngale ngathi manje. Sasangikhulumisa umngani wami. Angikhatha nabantu. Asemali yami. Mali.